podcast, radio and stuff. Podcast, radio and stuff days are the best days. Sesibuyile futhi. Sizokhuluma ngesikuthanda kakhulu okumsakazo. Elami igama nguNtobeko wakhuluse angihambi ngedwa. Ngiyenzi ngedwa lento. Ngifisa ukulekelelwa by my good friend there. Yes, always being helped. 100%. Yes, siyabingelela wonke umuntu ekhaya. Yeah, siphethe into ezimnandi as always. 100%. But before we get started, asike sikhumbuze ukuthi kubalekile ukuthi usubscribe kule channel. Kumala uNtokozo uhlala egcizelela leyo ukuthi mangabe usubscriber lokho kusuke kusho ukuthi uzothola ama notifications. Turn on your notifications. Khona so njalo mabe ukuthi siya drop bese uyayithola nayo notification. Kumahala ke. Awukhokheli usubscribe for free of charge. Also like this video bese uyakhomenta akushiyele umbono wakho kona konke ekade sikhuluma ngakho because we are here to talk radio. Definitely. And by the way, do you know why ngihlezi ngicizelela ukuthi akumele ube worried awukhokhi? Yeah. It's because abantu baba too worried. Kunento ebhlungu eyake yangenza. Uvele ufake i-airtime uyibone ingasekho. Mawuthi uyafonela kwi-service provider bakutshela ukuthi khona into subscribe kuyona. Yes. So it's not one of those things subscribe in this case. So the only time you pay is when you become a member. And how you know that you are going to pay, because bazokufuna even banking details. Card number. So card number and all of those things. Mangabu subscriber ayikho leyo nto ayizofunakala. It just means that you are saying ngiyawuthanda lo msebenzi and ngiyafuna ukulibele ngulandela. That's all. Very important for you to do that because what our stats tell us is that over 80% of people who watch this podcast are not subscribed. That's a huge number. Yeah. Over 80% abantu ababukayo abasubscribile. Yeah. So ucabange mase subscribe ukuthi singakhula sibe bangakanani Yeah. so kwazi ukuqhubeka siniloko sinikeze content asingene kuyona. Namhlanje na ke siphethe insizwa engineminyaka sazana nayo. Ngiyazi ke ngokukhulu lamavesi emoyeni. iBhayibheli lihambela leli esihleli nalo. Ngimazi kakhulu esenza inhlelo zegospel kuma radio stations ake asebenza kuona. Igama lakhe uVusi Buthelezi. Ngathi wenza ijingile. Ngangelele. Sanibona bafethu. Unjani bethi ukusondela kancane nje. Oh sengikude. Ngenzela Ngihlale njengawe. safe. Ngihlale njengawe nami. Yes, ngiyaphila. Siyaphila mfethu kunjani? No, ayisikhona bafethu. It's wonderful to have you. Ngiyakhumbula ungitshela ukuthi nizoqala into enhle kanje. Kuyathusa ukuthi isheshe yakhula. These things take time. Kodwa le ivele yakhula ngokukhulu ukuthusa. So Thank you. Uyayibukela ingane? no, ngiyayibuka. Hawu ngize ngikubuza ukuthi wena izodropa ngo9. Kodwa ngathi si-edithe late izodropa ngo3. Hawu ngiyabuka. Safa ukutshela ngoba ngiyena umuntu technology ukuthi kusubscribe kanjani. Awusubscribe part of the 80%. You are a problem. Angazi. Uthi uyabuka You are a problem. Ngazi ubuza umtshela ukhayoni ukuthi hawu siyabonga 20 rand wakho ngathi hawu owama ni ufuni. And you've got a lot of money. Ngithatha. Angifuni ukureveal kubantu ukuthi uyithatha. But yeah, you are a man with a lot of money. I receive papa. Yeah. Go deeper. Go deeper. All right, askeneni kwi-interview. Sure. Ungazohluphi. Mina ngikwazi uqhulula amavesi emsakazweni. When uqale nini ukusakaza? 2009. Okay. Kufika iNanda FM. All right. Actually angangenza umculo mina esikoleni. Okay. Yabo because that's what I wanted to do. Angithi uyabokudala kwakunalento uthi elokushini nje kuhlezi kunabantu athi bazama ukucula. Nami ngangikuleyo genge leyo. Yayihlezi zama. Then there was a production school, Imal 3 production kaMalcolm Mhleko.
Oh yes. Lo mjito wayesiza ngento yomculo usabelo mhlongo wayibona ephepheni. Yeah. Wayesethi hamba uregister lapha. Yeah. Nga-register, that's why I met a lot of guys. Ngalezo ikhathi lento yeDurban Kwaito yayisasukuma. Okay. So that was the time. Then out of the blue nganginokuthi mangisekhaya ngihambe nge-library ngiyofunda iphepha because ngangal-afford. Okay. So ngange-library ngifike ngifunda ama-newspaper. I came across ingosikazi wakhambatha eyayikhuluma ezemsakazo. Okay. So wayekhuluma generally ngama community radio Alright. nama struggles akhona nama mistakes abawenzayo na zonke lezo zinto. Then he mentioned ukuthi ngiyathemba ukuthi noThandeka Msane njengoba ezovula iNanda FM uzoyigada lezi zinto ukuthi zingamshayi. That's when I realized ukuthi khona i-radio station ezovula. Ngafona ngathola uthi cool uThami Cele the late. Ngathi mfonela namhlanje wathi fika kusasa uzokwenza idemo. Ngafika ngenza idemo. Ngikhumbula kahle futhi ukuthi my first song was ingoma ka DJ Sox. Eza ka Sox isasho. Then ngashaya link. Mangiqeda ukushaya link angibuza athi okay waba semsakazweni before. Ngithi mina athi oh, okay. 2 days later ngifonele athi we starting ama training ngifika. Then that's where I got in. Wow. Why iNanda wakhulela eNanda vele? No. Oh, Mina okay. ngaseverele emezolisha. Oh, okay. Ngokuzalwa ngiwaseshowe entomeni. Okay. And eNanda uhlala isikhathi esingakanani? Angingaze ngihlale eNanda. Oh ngihlale No, emsakazweni. ngisho emsakazweni station. ku-radio station iNanda FM. iNanda FM. Manje yatwista lento ngoba ngeke ngahlala naphakathi. Manje akalo ngibuza ukuthi ngihlale kangakanani phakathi because ngesikhathi iqala sasihlala khona. Oh, okay. You know. Khona ubaba nje ngeke ngimkhohle umfundisi uyengo. Oh yes. I think he was one of the first clients kubefundisa. Yes. So mina ngoba ngangenza igospel sasheshe saclick nayo engangayifuni igospel. Okay. Usibubuthelezi wemakile ngalezi ayikhathi yabo. So ayemakile nokuthi ngangafuni isheshe ngikhande lo muntu lo usumusho manje. Yeah. Which should ngahluleka ukubalekela lokho. Cha phela this is me mhlambe kubantu it's Akuwena something wena. else. Akuwena wena. Yeah. Khona abanye abakhalayo nje kalento enye ngiyenzile. Yabo. So I was avoiding that ukuthi because i-rate engayifunde eNanda was vast. Yabo. So I knew ukuthi manje ngenza uhlelo lwegospel luzongicontain. Kanti ngase consider ngase ngifuna ukuzenza because ngase ngiyifundisiwe lento. Uyifundiswa Victor Rose, uyifundiswa uthi cool people who have been there isikhathi eside yabo. So lezi zinto abayishoyo ngeke uzenze ohlelweni legospel yabo. Awukwazi ukushiya offend abantu ohlelweni legospel. Yabo. Yeah. Kanti khona into wathi musuphuma uyidrop nje ngamabomu ezokwenza usuku lonke besale bekhuluma. Nawu ungabi nayo isho ukuthi uyabuya nikusasa. Yabo. Mawubona kushona ilanga umphathe ngafona ngoko ngiyaphindela. Yabo. Uphinde uthi gaqa enye. Yabo. Yeah. Just to stay relevant. Phela radio is about relevance. So wofuna ukuba i-shock jock. So mina ngifuna yabo nokulalela abantu abangayiplan i-radio. Yabo i-radio more flavor I'm not a fan. I-radio planiwe yabo ngizokwenza look akube khona but i-radio fethu i-radio must come from you. Ngesikhathi uyenza. Ku right lokho kubhaliwe nalokho ebakuhlelile uproduce it's fine. Execute it. Aw but uzosinika iphepha ngempela nawe. You see? So ngangilalela abantu abaprovocative mina. Like uChile ngangimlalela. Yeah. Tibo Touch ngangimlalela. That's why I was able to see ukuthi njobe sebuye manje he's still good. But ngathi use careful asafana sekuqaleni. Yabo eqaleni he was carefree. Wayenza i-radio. So I liked abantu ababenza i-radio njalo mina. So igospel yayingeke nginike lokho. So ngazama ukuyi-avoid kwasho ukuthi awuthi ikhulu ngisportile. Yeah. Nokuthi masikhuluma uyabona ukuthi umzalwane lo. At that time isho yegospel yayenza umzothule Shembe owayenza uMaskandi Saturday Sunday yenza igospel. All right. So they needed umuntu who would relate nale content. Okay. Kwayimina. Then ngalesikhathi esefaka abantu emoyeni nje wathi because wayebona futhi nayo ukuthi mhlawumbe ngingajump wathi ngicela ungibambela kancane lo lwegospel.
So ngiya ngaleyo nto ukuthi akuyobamba kancane. Mina ngifuna at least noma ngifake ebusuku la ngizokwazi khona ukwenza nje lento engifuna ukuyenza. Awu ngathi ngiyangena. I think I did 1 or 2 shows. Kwesithathu sasisahleli nje kanti umphathi uzombhalela whatever that they were communicating ku SMS. So ngezansi bese bhala ukuthi ishow yami yayi 10 to 12 yayingakabi sekuseni kakhulu ngesonto. All right. Bese ethi the 10 to 12 guy is good, well done. Angithi uyena programs manager. Yeah. Avela gxumthi ikhulu athi ha mana okay. Abese ethi ngeke kufunde lokho esikukhulumayo. Bese ngifundela leyo part. Bese ethi khohlwa mfana mama ngisakususi la. Yeah. Ngagaxela kanjalo. So when ideally in your mind, yipi show owawihalela? Because ngangifika and ngangazi lutho ngeredo ngaqala ukwazi lokho engangikufundiswa. Nganginento ethi even if ngathola 12 to 3 episode just ukuthi ngimasterishe lento engicabanga ukuthi iredo yami iyona. Then ke sengangena noma ikuphi. But ngangena into ethi ngifuna ibreakfast, ngifuna u12 to 3 like ngangena into ethi ngifuna prime time. Nganginento ethi ngifuna ishow ezokwazi ukuthi ifithe kuona wonke umuntu so that ngizibone ukuthi ngingakwenzani lokho. Yini ekwenza uthanda iradio ngoba ubusy ke njoba studio umuntu ofuna into zomculo and then the next thing ubona just a line or a paragraph kwi-newspaper ekhuluma ngeradio then usufuna ukuyongena eradioweni. I-radio played a role kimi ngeyikhathi noma nikhula ningekho grand ekhaya. So in times of loneliness i-radio gave me something. Yabo khona nje ishow engikhumbulayo eyakhetha gwala wayenza khona top 20. He was absent. Yabanjwa uLinda Sibiya. Kanti I think a month later babesanda kuqasha uTshatha. Okay. So Linda Sibiya being Linda Sibiya, like I was talking before, singing emoyeni. Because wayefika, he was doing le nto ahlale yenza and he put him on wazosakaza naye. I-radio abayishaya ngalolo suku. That's where I decided ukuthi nansi into engifuna ukuyenza empilweni. Get it. Wake walithola ithuba ke lokusakaza olunye uhlelo ngaphandle kwegospel noma selokuba kufaka kwigospel walokubambelele kwigospel. No, bona ke nanda mfethu I don't lie to you. Bangenza umsakazi. I did almost every show. Oh nice. Even the 9 to 12 la bekuthiwa be slow jam I did them. Yes. Like alukhobo leshow nalwenzanga. At some point ngake ngabamba uhlelo lamarasta olwalenza uQualify. Yes. I didn't know about anything but because why nabantu ababa contributors I was able to execute. But in terms of i-radio nje i-radio ephuma kimi i-radio ngifunde nanda not anywhere else. Ngisho ngangifakapi whatever that I will do into engayifunde Nanda FM. Kumini i-radio Nanda FM unfortunately. Sure. And inanda wahambe Nanda wasuya ngahambe Nanda. It's funny how I went to i-highway. Ngiyahlupha mina because I was ngangiseyintwana growing up and ngikhulele khona eNanda yabo. So some of ezinye izinto umphathi wayenakho ukubona ukuthi okay kusanda ubungane lokho yabo. So lobo bungane bami matured even na kwi-radio yami yabo. So there was this guy ekuthiwa uBonga Mthembu. All right. Yabo. He was a progress manager. He's from Joburg. Kwakade ku-Victor progress manager wahamba wayegagasini then kwangena yena. So he had a word ayehleze isebenzisa communicate angithi progress manager. So he communicates. So aloko lisebenzisa njalo igama either kuma meeting noma mebhala esibhalele ema groupini. So ungena u12 to 3 mina ngishaya breakfast ekseni. All right. So mase ngiphuma ngithi mina bususho ukuthi kuzongena ubani 9 to 12 12 to 3 Bonga Mthembu Mr Communicate. He took offense yabo. So but abalaleli babengazi ukukhuluma. No because sengishilo ukuthi kuzongena ubonga Mthembu 12 to 3 Mr Communicate. But abalaleli did not understand. They did not story. have No, babengazi yabo. So he took offense. Wase
Later on osukwini wayeseyabhala egrouphini ukuthi we must respect each other blah blah yabo lo nto leyo Yeah. nje ye-lecturing. Umphathi bese yangibhalela eceleni athi usukuhlupha kakhulu sengicabanga ukukhulumela noKikini uye ka-highway. Yabo. Ngithi ngiyamdonsa ngocingo ngifuna because ngiyabona ukuthi okay kusho ukuthi ilende kabi lento le ngithi ngifuna ukugoqa hayi akalibamba ucingo yabo. Hayi kudlule. Only to realize I think about 2-3 years later when I left eNanda ngaye highway. Hayi ngoba wakakhuluma cha. Ngiya-understand, But ngiya-understand. sengisho ukuthi there was a background yokuthi then no. ngase ngiye highway ke up until mid last year. So ushiye kanjani pho eNanda FM? eNanda FM there was a work I was doing Okay. that ngesikhathi kushintsha inhlelo and there was an introduction kaBabunala. All right. So inhlelo za shift. King. Yes. Nala. Yes. So inhlelo za shifta. So my shifta zase ziyayimaka lena enye into engiyenzayo. Okay. Kwawukuthi ngeke ngikwazi ukwenza ngalendlela esekuhlelwe ngayo. Yabo. But also because njengoba ngisho ukuthi nganginganomnganyana. I understood ukuthi kumele kwenzeke kanje but ikhona lento ethi hey yabo angazi ngizoyibiza ngani but lento nje ethi lolu shintsho liyangishaya but ekugcineni ushintsho is bigger than me because phela institution inkulu kunami yabo. So I communicated nomphathi she understood but umphathi ku sensitive when it comes to into yena na very sensitive and I understood that about her yabo. So we spoke ayicaca ukuthi lento ngeke ikwazi ukuma ngenye indlela nansi indlela kufanele ime ngayo yabo. Then kube ukuthi I know ngoba vele content busy ngayo kube ukuthi I know angiphume that was me. Ngabe ngiqamba ngithiwa ngixoshanga it was me who decide ukuthi angiphume emoyeni. Then maybe in future ama content velayo or maybe because vele I'll be around ngingabuyela noma inini kanti kuzovele kuvele opportunity highway. Okay. Sure. How you wahlala isikhathi singana khona? I think 5 years or so. Awuhlaleni. Yeah, 5 or 6. Hambeleni khona highway. Nakhona when we moved la ebesikhona ku Smith Street siye New German that clashed with the work I do. So then you realize ukuthi ngiyakuthanda lokho but lokho kind of gives me more life. Then you stick to this one. Wenze ama shows lawa mina engikwazi ngawo o confirm out nabaningi bakwazi ngawo lawa egospel. Ube ne impact, good impact enkulu. This is me. Yes. Oyenzile kuma gospel artists kube fundisi different churches touching people's lives. I remember the excitement people had mengabe bezwe ukuthi uyabuyela emoyeni abathanda igospel uzobuyela kwi-highway radio. And yet it's not what really you wanted to do. How did you get to do that? Because there are many gospel show presenters, but akubona bonke ababa nomaka abawenzayo. Two things. Because ngumzalwane. So it was easy. Esibili ngingasho ukuthi usibubutheleza. Okay, in what way? I kind of also ngangiba nesikhathi sokumlalela ngaphinde ngaba nesikhathi sokuba naye. So kwezinye izinto wayekwazi ukungikhenika ngifake endleleni. Sometimes alalele mayeqeda phone. All right. Athi okay lokhu ngabusakwenza kanje. Okay. Try this angle, yabo. And it was iyangihlekisa lento because nganginento ethi lo muntu acabana nokuthi abantu bazothi ngizenza yena, yabo, but he didn't care. Yabo. He was okay nje. Wafika esontweni sim-inviteile then yabo then there was that relationship yokuthi ngumsakazi ubhuti omdala yabo. So kwangisiza ukwazi
ukwenza lento ngendlela eright ngoba uyena umuntu wafika wayishintsha lento yegospel eradweni yayi that's why nomzo wayenza because kwakuyinto engenziwa inombani it had no impact inhlelo zangesonto kusenza ingena impact uyena umuntu wafika wayishintsha lonto leyo wayinika iminingi So unaba abantu othi obuthi mawukhuluma nabo bathi mebelalele wena belalele uSibubuthelezi bayezwa ukuthi kunama similarities. they were I would lie they were And how did that make you feel? at first njengomsakazi angithi ufuna ukuhluka ngeke ilende but as a person who understand our value ukuthi lento enziwa yilo bhuti ayikho engale kwala yenzayo ongayenza it kind of gave me assurance ukuthi ngenza kahle but at first it didn't sit well but immaturity yathi if besho kanje should lento yenzayo yenza kahle vele kulento yegospel wena umuntu obukela kuyena eradweni la except ke mase siyivula iradio sekungena ke inkunzi Mr Magic and others but kulokho okwenza njengamanje this is a person you are looking up to. Okay. Iziphi ingqinamba wabhekana nazo njengomsakazi osakaza igospel and kunikeza context uma usakaza igospel abantu babheka kwi-pedestal Yes. khona izinto abangakulindela ukubona uzenza Yeah. kanti mhlambe wena usafuna ukuqonywa you know usafuna ukubona sometimes uhambe uyochilla namajiti you know ubonakala endaweni ezithizeni kodwa akulindelekile ukubona umsakazi osakaza igospel enza lezo zinto noma enza izinto zezwe yikho kumangaza mangabe mhlawumbe kuzwakala abasakazi abasakaza igospel uthwala kenze ukuthi noma you know kuzinika izinto kuzizwe Yes. bese abantu bayakhuluma ukuthi hawu usibani bani so kubona okwabhekana nakho. Fortunately mina from ebufaneni bami I was always around abantu abadala besilisa. Okay. From ngasekhaya konfundo sangisekhaya kuthiwa umfundisi Maphumulo okuyena wasirecruitela esontweni Sure. sisayintwana wayenokuthi medlula sidlala ibhola lawo sigenda intume yabo le style senze ukuthi seniyabhema senenza zonke izinto Yeah. afika menana nibingelela athi ya bathi nongane yabo so kwagola lokho kwa interest ukuthi hawu hey ubaba Maphumulo ukukhuluma nathi kanje yabo kanti indlela yokusingena yabo sagcina siyesontweni so from that time and ngaba nenhlanhla futhi wangithanda nje Sure. wangisondeza eduze kwakhe ngamseva ngamfundela iBhayibheli is an old man he didn't go to school ivesi ayezoshumayela ngesonto sasilicinga naye wengasho futhi ukuthi ngifuna uMateyu 25 wayekutshela istory seBhayibhelini wena you must find that chapter yabo so nakho lokho kwangisiza instill discipline angikwazi ukwenza imsangano ngibe ngiseva umuntu kaNkuluNkulu yabo so ngikhula nayo lonto so noma sengingena eradweni ngangena ngeshwa la makuthiwa akufuna ukusangana iradio expose kubefundisa abaningi and bese beyasondela awusakwazi ukuphetha because you'll have to account kubo bonke labantu othi baba kubona ngenxa yeradio then like umfundisi uyengalo bengimusho ngesikhathi sihlala e-studio sihlala emsakazweni every day wayefika ngithatha ekseni angibuyise ntambama one wife ukwenza sure ukuthi ngizodla ngoba manje wahleli lapha sihleli ngoba sithanda iradio hayi ukuthi sihleli ngoba siqashile kusemsakazweni yabo so it take me every day ngihambe nayo ngangenasikhathi sami each day ngangihlezi nginobaba uyengo up until I met Dr. Msomi. Yeah. ngaba naye up until today so i-chance yokusangana ngitholanga noma ngabe angiyifisa ngangeke ngikwazi because isikhathi la ekwashona khona umsakazi I think kwaku DJ ngizomkhumbula intwana yakhe isi DJ naye ibizwa ngegama lakhe kuthiwa uJuno wasemlazi ngizomkhumbula later on so washona wayenza uhlelo lwe-old school kwaito Okay. so makuyi memorial service mayiphela bonke abafundisi abela bangibiza Yeah. bangilectureisha abana lo muntu oshonile ushoniswe yini ngenxa yokuthi DJ so kwaba naleyo nto leyo ukuthi wena wenza uhlelo lwegospel impilo yakhe ayiqonde so ngangenayo chance yokusangana ngisho kuthiwa ngiyathanda ngangengikwazi.
Wow. Yeah, ngicabanga ukuthi bayajabula nabo. DJ mina Ndlo lelezo. or something. Oh yes. Ngiyamkhumbula. Yeah, wayenesikhashana nje efikile eNanda. I think Yes. u6 months ongakapheli wagula washona. Kanti kwi-memorial service yakhe ngizodibana nale lecture le. Ngavele ngabona ukuthi isho akuthiwa ngiyathanda ukugula la. Akunayi chance. Yeah. So you are a person sekuvelile ukuthi unlike abanye abasakazi uthola benza igospel mhlambe kwakubhekwa umuntu ozo understanda ilanguage umuntu omzalwane but wena umuntu ovele ewuthanda umsakazo. Yes. Sekuvelile ukuthi you've been listening to umsakazo. Asike sikhulume nge-radio kulesi sikhathi samanje. Okay. Njengamanje usawumlandeli we-radio usayilalela? Yeah, kakhulu. I-radio ubani obalalelayo njengamanje nje if unga-counter a few ngeke uzubaqede. I do i-breakfast eGagas. Okay. I do 9 to 12 we-Metro. Then I step between u-12 to 3 we-Metro no-Gagas again. Then obviously 3 to 6 I listen to Touch. Why you saying obviously? Because ngimention kubantu abenza i-radio ngale ndlela engiyifunayo eyiphumelayo. Sure. Enga prepare. Okay, angathi enga prepare but engagcini iba yiphepha njengebhola lase England ukuthi uzokwenza lento ebhalwe la kuphela. Yeah. Yabo. So those are the people I listen to. Sunday ngilalela Mr Magic. Because mina he's a god of radio. That's why ngafila ngenye indlela nje when that other guy yayila. I don't remember but lo actually space in scam Mr Magic. Simpiwe. Simpiwe. Dlamini. Ay. Khala ngani? Ngathi ukhala ngani? No. Angilidispute talent lika actually I mentioned earlier ukuthi naye ngangimlalela. Yeah. Yabo. But you can't compare the two. In fact, ayekho umuntu comparison no Mr Magic. If to asiba frank, akekho. But with that being said, are you a broad listener of radio? Yes. Ngoba mhlambe angithi Mr Magic usimazi kakhulu esakaza kuKhozi ngesiZulu. Yes. But kuneyiteshi ezinjengo Lesedi FM with their own stars, the likes of your Thuso Motaung, the likes of your Twasa, and so on, many others. Honestly, engakaze mina ngibalalele. Okay. You understand? Yeah. So, with that, I'm trying to say, mhlambe na uSimphiwe wayekhuluma ngamalenza akawaqokile at that particular time. That's why ngithi I don't dispute italent lalo muntu am-mention. But I have an issue. Mhlawumbe ngokwendlela akubeka ngayo. To me, it felt like he's putting him above Linda. I don't know if that ukuthi ilokho ngempela naye kwenza anginasiqiniseko. But kumina it landed that way. And understand uSimphiwe I think uhleze bala. So indlela yakhe yokuanalyze i-radio ngiyayazi. Kancane ayikakhulu. Because especially makuzoshintsha inhlelo niyamem. Yabo. So vele he's a commercial type of umuntu othanda i-radio enjalo. And nami knowing ukuthi uLinda Sibiya uhlobo oluthile lomsakazi. And kubantu engibamentionile ngithe ngiyabalalela during the day abayona i-type kaLinda Sibiya. But I still say uLinda Sibiya is a god of radio. Okay. Let me give it to you like All this. Wonke umuntu angakufakazela ukuthi inqwaba yabantu abaseradweni were influenced by uLinda Sibiya. Some he even put on. Abanye bafikile la basho yona lento engiyishoyo. Ukuthi uLinda Sibiya wangifaka kanje ngafika ngenza igossip ngafe bayinqwaba naze namdlalela ivideo la ifikile. Yes. So i-influence negalelo abenalo in touching abanye abasakazi. Can you say the same about Chilean? I have to think, Pela. You can't think. You must look at For the fact, me answer from for the fact that like that. for the fact that ufuna uqala ucabanga. Yeah. That shows ukuthi vele lento engiyishoyo iyayithola indawo. Because you don't have to think ukuthi
ukhona lo muntu wakwafaka uLinda Sibiya radio. No, you don't have to think about that. Yeah. You'll mention Umzo, you'll mention Felix, you'll mention everybody. Yeah. Mina ngiphikisi ne. Ngeke vele ungiphikise. Angikuphikisi. Yeah. Kodwa Yes. uthe igoat iyodwa uthe uNkulunkulu we-radio uMr Magic. That's Kodwa ngokwakho yes. Kodwa that's where I was going. Angeke babe baningi uNkulunkulu ukuthi mina nginoNkulunkulu wami we-radio. Nomunye unegod wakhe we-radio, nomunye unogod wakhe we-radio. Therefore we can compare God bethu ngoba uSimphiwe yena ugod wakhe uChili M and umqhathanisa noLinda ngoba ubona ukuthi abantu abaningi uGod wabo uMr Magic. So beka inkuzi la sibeka izinkuni ubizo uNkulunkulu bakho bakabhali nami ngibizo wami sibone uzovuthisa umlilo. Angithi is comparison uNkulunkulu man. Yeah. If I say Linda Sibiya is a god of radio and when to Felix for example nginikeza amagalelo kaFelix that can match uLinda Sibiya. Nginikeza amagalelo kaChili M that can match uLinda Sibiya. Phela there must be something ethi this one uNkulunkulu weredo. Nginika because mina ngiyakunika. Akekho umuntu owenza iredo njengoLinda Sibiya at his prime. Yeah, no, I agree. for that era abesemoyeni ngalo at his prime, I completely agree. But maybe before then they were gods before Linda Sibiya, so we can't dispute them as well. Nginiki The likes of Kansas City, yes, Cyril Bongani yes, Mchunu, which so, Linda Sibiya respect a lot. 100%. But I can tell you, isikhathi abe naseredo sibe sincane kakhulu ukuthi angaba ne-impact efana nekaLinda Sibiya. It could have been more, I agree. But isikhathi abe naso eredweni did not allow him ukuthi ariche i-level uLinda Sibiya ariche kuyona. It was big, yes, ngiyavuma. And it could have been it could have been bigger. Yeah. I also agree. It could have been bigger. But uqale nini wahamba nini emhlabeni? But mawubuka isikhathi, you know what you are saying? Yes. To make an impact, akusho ukuthi kumele ube Nesikhathi sendaweni eside. isikhathi eside. Buku Tupac ukuthi waphila isikhathi esincane kangakanani. But today, Washona at a very young age. Yes. But the impact ayenzile isaphila until today. Not only kwi hip hop, even na kwi music industry as a whole. Yakhatha saphi. Yes. Recently we were Then watching. we can agree ke. We were watching Wilson B. Nkosi. Yes. Acceptance speech sakhe. Say award, lifetime Yes. achievement award with Yes. Metro FM, and yes. he mentioned Kansas City. So all I'm saying is I'm not sure that we can compare abantu abanganzanga iradio ngekhathi efanayo. That's exactly nje into ubeko. Uyala ngiyakhona. That's why bengikubuza ukuthi ekaKansas sisaphila yini. You say yes. Yes, Then I'm saying legacy yakhe yilento engiyishoyo ukuthi akabanga nesikhathi esiningi. Yes. I-impact yakhe yabankulu, but had he stayed long yayizoba bigger than now. We don't know that. Mina ngiyakwazi because Okay. angithi namanje isaphila. Imagine ukube mhlawumbe wahlala 25 years eredweni. Ngabe sithi Kansas City Linda Sibiya. Because nathi esathi siqala sinaka iredo masingayinaki kakhulu waseyadlula emhlabeni. But it's us who could have carried ukuthi but kwakukhona uKansas. So, Yabo? here's my thing. I Yeah. don't think you can compare. No, we're not comparing. You are. Because when you are saying because Linda had a longer had a longer period emsakazweni, therefore it's Linda Sibiya than Kansas City. Okay, what are you saying? Angikhulumi ngelo nje vithi. Ngikhuluma nge-impact. That is why ngithe kulesikhathi samanje nginika umuntu who had even the closest similarity ye-impact uLinda Sibiya abenayo. Then you are bringing uKansas City. Then I'm saying to you, isikhathi sikaKansas City sasingakahlakaniphi thina. Yes. So i-impact yakhe we didn't feel it, but siyayibona ukuthi ayikhona. But yes, But because we didn't feel it, we can't carry it. Yes. EkaLinda Sibiya, we can carry it because he did it phambi kwethu. Yes. I agree with you, ne? God, I mean, all I'm saying is It's I like think- someone would say there was Maradona, asimazi. There was Upele, asimazi, sazi uLionel Messi. yeah. Siyayibona into abayenza.
and it's huge. But ngoba we were not there, asikwazi ukurelate kahle. So asingabaqhathanisi. No, asikazi sibaqhathanisa. Wena umfakile, mina ngikhulume ngoLinda. Okay. No. You didn't allow me to finish the main Okay. issue. So that's why. No, we can't compare Still, them. still, Kansas City, uLinda Sibiya puts him there. So akwazi ukusuka mina nawe sehlisa uKansas City sibeke uLinda. Yeah. That will be another thing. Okay. Siyavumelana. So Yeah. but the point mina bengizama ukuyiyo. Engakuvumi ilokuthi nibeke uChili M noLinda Sibiya. Ngikuvumi ke lokho. Oba. Ubanike manje Angazi. abantu lokho. No, imavusi. Sazoba Sikumile vusi ngathi uzane inkinga. No, ngathi uzogada. ngathi uzane inkinga ke manje. Lamagwala la wabuza kanye uba lokwenze. Uphela ukhuluma uzusho ithi. Sina we had a guest section. Kodwa ngicela uqede le point yami ne. Okay. Bengifuna ukuthi mina i-radio ibe nezikhathi ehlukahlukene. Yes. And gobe evolve. True. So we've had goats for ikhathi ehlukahlukene. And kugenzeka abe khona ama goats awuthu ngesikhathi esisodwa. Kodwa ke ngicabanga ngoba sonke sise KZN we are impacted by uLinda Sibiya probably kuzoba nzima ukuthi sithole mabe siba fair. Kuzoba nzima ukuthi sithole umuntu esingamqhathanisa noLinda no Mr Magic njengamanje. Linda Sibiya had an influence e-Eastern Cape. Khona abantu abasakazayo. I agree. Can I finish Can this you go point? outside of KZN Can I no finish influence this point? Can I finish this point? The point engifuna ukuyiqeda bese ngiyakunikeza ithuba. Eyokuthi we've had isikhathi sa KE Masinga. Yes. Hence I mean even umgwaqo is named after KE Masinga. We've had Kansas City until namanje. We've had Malindi Kantuli. Usa respect. We've had Malindi Kantuli. But we had people the likes of Bob Mabena who put on a lot of people on radio, who managed a lot of people. He built a lot of people, Bob Mabena. Yes. He's a goat to many people and we can't take that away. But for his time. So all I'm saying is, ikhathi ziyashintsha and abile khona ama-goats. But yes, ngokwesikhathi sa Mr Magic, I don't think you can compare him with anyone. Khulusi. Yes. Angaze ngikhulume ngekhathi mina. Imina ukhulume ngazo. Where? Yes. Lezo ikhathi. Futhi let me just say this so that I will offend someone. Oh. Lezo ikhathi, lezo ishoyo. I-radio was different. Compared to uLinda Sibiya had a blessing of experience ama-seasons o-2. Sure. Lesa sikhathi nalesi. Of which laba abanye obashoyo abayitholanga leyo opportunity. So from that time coming to now nginika umuntu ongambeka la mina engibeka khona uMr Magic. Not necessarily you, whoever disagrees with what I say. Because phela angithi mina ngiyakunika izathu zami. If unginika okay asebenzise ubafo lo bumusho uSimphiwe. If you say it's Chili M, give me something that will. Angithi mina I disagree. Nginike something that will convince me. The same way I am giving you ezami izathu zokuthi why ngithi uLinda uyinkosi yeredo. Who's your radio goat? We know you are saying Linda Sibiya and abantu abakunike umuntu Ongama lapha. Yes. We get that. Sembuza uNtokozo. Yena Who gave uMandoza the opportunity? Who gave TKZ opportunity? Owaqala ukudlala uMandoza nge-CD. Nginike somebody who did that. Uchili M wayizama lonto eYFM bamxosha edlala Big Nas. That's the problem. No. The late No. GM. Like ukuthi nina understand. Yo ngikutshela ukuthi i-radio kaChili M mina ngiyayithanda because ile radio ayingenandaba nokuthi ngiyabuya nikusasa. As long as umuntu ongilalele ngimshiye happy. He had that. I loved his radio. But angeke ngibe naive ngimbeke ezingeni ngaLinda Sibiya just because I loved him. Hi, boss. Who's your radio goat? I'm not gonna let you go. Leo mbuzi yakho ngayibeka kuLinda Sibiya. Okay, I have to answer you honestly.
My radio coach is Linda Speaker. No, he knows. That's why I he's do know. asking. I He do knows. know. I do He, know. he knows. eh? No, he knows. That. No, He I know knows that. I know that. I know He is that. my radio coach. But because I'm the host now, I can't sit here. Hey, he's defending uLinda Speaker ngoba uthanda yena. I grew up akekho umsakazi engimlalele ukudlula yena. You understand? Yes. And akekho umsakazi o influence the way I think when it comes to radio ukudlula yena. Yeah. But then because kufike la khona esengithatha khona serious radio, then I began to ukulalela nabanye abasakazi, different types of presenters, talk show host and so on. But he remains number one. Yeah. Ufungten. Nothing. Yeah. He who is his radio coach mbuze la. Hayi ngicela ngicela ulalela. Ngeke ngimphendulele but Lalela tazoyisho lalela. Yeah. No. Nakya? Yeah. Sekunzima ke manje. No, I have my radio code. One quote, not quotes. Asifune imbuzi la, sifune imbuzi yodwa. No, I'll give you one code. I'll give you one code, but I want to qualify my code. Ewe qualify, qualify yang It ushilo did. waphela la. It did qualify. Okay, qualify It did dobe. qualify. No, my radio code is Lucky Sfata. Like it's fat. Absolutely loved Lucky. I grew up listening to Lucky. Ngangiyithanda nami radio. And I'll tell you why. I mean, I think even in the episode of Sabana and Olinda, we spoke about this. Yes. It's because ngangibuka mina ngithanda radio futhi ngifuna ukusakaza and ngibuka ipersonality yami nehlobo le-radio engifuna ukuyenza. Yes. So uLucky did i-radio engangifisa ukuyenza. Ngangimlalela uLinda kakhulu ngim-enjoya kodwa ngaze ngayibona ngisakaza njengaye. Okay. But uLucky ngangibona lokhu ngingakwenza. Alex Mthiane, Bheki Msane. Yes. Those are the radio presenters I looked up to. The way that they did radio, Okozini, is the type of radio that I wanted to do. Then Masasiya with Metro, we can talk Glenn Lewis. That's the type of radio I wanted to do. Makes sense? Bonke labo bantu. My coach though is we're like good radio people. We're good radio broadcaster. Usfatsa gave us abantwana bagezile. It was beautiful. Manje. And manje night shoot Bahlala pha bangakahle. It ngokwami I think that was his best radio moment leasho. I agree. Maybe no Nethezeka. Yeah. Nethezeka 12 to 3. Yes. That show was big. Nanokuthi is content based. Yabo so iradio yakhe imnandi uma umuntu futhi uthanda content. Yabo. But hail to the king. Sotobe. Siyakuvuma baba. Masgasho kunje so shower. Uvusifike nesibhamu let's do it. So shower. Mina angiphikisani lento umuntu ayisho but ngifuna alethe into yakhe. Yeah, but maybe phakamisa inyoka yakho ke nami ngizophakamisa yami. Maybe Kapisa, let's take it to the viewer. Yes. Tell us who's your radio coach. Yes. You know? Yes. There are many people who abasitshela. No, yazi ithini? Yeah. Do you agree with Uvus? Because umuntu akutshele yakhe uzokutshela yakhe. But ngeke ifike kulinda. No, but thina Mina ngifuna ukubona ukuthi kuma comment bangakanani abazothini. Manje wena ufuna sithi who agree. Because ngifuna lento ingathi ukuze ngene into eziningi. Ngifuna iqonde ngqo kule statement sami. Mina ngithi niyavumelana nalento engisho. Okay. Let's just remember. Uzofaka la kisifatho umuyafaka ugcine kule nezimbuzi ezinqwaba. Oh wena uyifuni le. Kodwa zonke lezo imbuzi izobe yibuka inkosi. Guys, let's. So are you enjoying him on Ikakasi FM? Ngiyavuka kusengimlalela. Every day. Every day. 4 o'clock. Ikhathi engivuka ngazo vele lezo. 4 o'clock. I wake up. What does it do to you? 5. 5 to 6. 5 to 6. Yes. No. What I can say manje. It's like Ikakasi was just saying this is a person always radio to the
level engakaze kufike umuntu kuyona. Let's just honor him and make him part of us. Right. We expect nothing huge now from him. All right. Just his presence around us izo-inspire bonke labantu abala ebuilding. Yeah. So njengamanje he's doing radio like a legend. Yeah. Akenzi radio yango 2011 language yakho. yabo. You can't expect 2009, 2007, 96, 2014, wherever. Manje he's doing radio like a legend. It's like someone who's maintaining. I beg to differ. Ngoba? I listen to Ulinda, and every time I listen to Mr. Magic, I get a sense, Yoguti, he's still hungry. Yes. Maybe. Yes. I mean, I'm not saying Usenzi radio go 1992, early 2000. Against Leo radio. Ukhulile phela njengamanje. That's what I'm saying. Nohlobo le radio alenza lihlukile. Exactly. But he's still hungry. Let's just go back to this past weekend where he hosted El Vovo. Yeah. And that show was emotional. It was trending. You can tell that he still applies himself. Abone ukuthi yini engangifaka ebantwini, yini engadala ukuthi abantu ba enjoy ishow yami. Bringing back uSthembiso Zondo, Pastor Thembiso Zondo, that tells you ukuthi Mr. Magic is still hungry. Mina, I wouldn't call that hunger. Okay. I call it maintaining. Because he knows it's good. Yeah. You can't convince him. He doesn't have to prove himself. What he's doing, wenza lento kuye. Hence, if I were to say it's hunger, mhlawumbe bengizothi ayu usapush. No, akapush but uthi uza ndilandelana inkosi. Follow me. I'm a bit worried about you. I thought your goat should be Usbubteles. But I told Oh, you. Thami Ngobeni. But Usbubteles because Oh, of everything mentorship. mentoring Yes, you. yes. And Usbubteles had a beautiful impact. Yes. Especially with Esegukos. But I did say, Uguti, when I started, then people started kungifanisa naye. It offended me ekuqaleni. But as time goes, nokukhula, I realized ukuthi kushuthi lento engiyenza ngiyenza kahle. This is a person I look up to in terms of this kind of shows. Yeah. But angikwazi ukumkhipha la Yeah. because angimazi ngale kwalokhu. Yeah. I've known him for this. Unethezeka awenza 2017 I think. I didn't get a chance yokulalela kahle. And besides, i-personality yakhe yayiyilento le. So angikwazi ukumbeka kwi-radio as a whole because he was specific in what he was doing radio. Yeah, I get you. But he remains the greatest. Akekho futhi umuntu even now abantu abasemoyeni abenza inhlelo enjengezakhe. It's the same thing engayisho futhi ngaye on this kind of shows. Akekho umuntu oseke wafika wathinda la usibuka thinte khona. Okay. So tell me something, Mfo. Speaking about the likes of Linda Sibia, Spooktelis. Do you think Uguti Uko? By the way, Linda Sibia put him on. I'm fully aware. Yes. Yeah. Ngiyakhumbula ukuthi usibus maze ngayo Linda Yes. Sibia. But back to Linda Go Sibia. to So back to yeah, I know very well. As it piggies. Yeah. Ngeke ngiphikise ngishilo nje. Okay. Manje, do you think ukuthi it was a mistake esidini lokhozi ukuthi bazitshela ukuthi bazomziba Linda Sibia bangabe besamthatha back because according to me ubelibele ikhombisile interest ukuthi usana interest yokubuyela khona even abantu ababangani bakhe kwi-industry the likes of abo DJ Sbu abo Tibo Touch bembiza for interviews. Yep. You know kuvela ukuthi usana intshisekelo but ukhozi la vele la iziba leyo nto. Do you think now le isol? I don't know if Ilya is solar, but it was a disservice to abantu who have been loyal to Ukhozi FM belalela. Lenda bayenza kuLinda Sibia. Yeah. Even after ke sekubonakala ukuthi uyadingeka because there was a time la bekubonakala ukuthi uyadingeka khona. Like Ukhozi bese lu normal. Ngesikhathi kaLinda Sibia Ukhozi alikaze laba normal.
It's like this thing but ama-radio anganoma wonke it's like lento abayenza kunjinji yokuthi afika beyi-voice over mase bemnika uhlelo bese beyamkhipha kwi-voice over ungakhipha i-voice kanjinji that was so unique kanti i-voice over yini that was very unique bese uyamsusa ngoba uthi usumnikeza uhlelo then you wenza ama-trial ufaka o-Coolfire ufaka osiyabonga thwala lo umpi yakhe zungu yabo uhamba uzama but you had a voice very unique kona yonke into eyayithi red unjinji did the most jingles but wamsusa so it's the same thing nale abayenzayo uLinda Sibiya so many times we were calling for him to go back there because we saw ukuthi uyadingeka buka kasilenzeni libuke linjani. What else is on your mind around radio? So we are approaching the end. That's Val. What else is on your Ngoba mind? andithandi ngisho ngegoti yami Val. What else can I say mfethu? Enye into vele siyiqede. Fortunately enough, akekho umuntu osekwafika la washo lo mbhedo. Ukuthi podcast izobulala i-radio sifile ngenxa ama podcast. No, but bakhona. Bakwazi fe? Yes. Babe payment. Huh? Babe payment. Lokho sibanika kona before siqale. Le ngithenga nginiki yona. Ukhanyo wa confess la. Enye into kumele yekwe la ayikho lonto leyo. Okay. So ngokwakho i-radio is here to stay. Awukwazi ukuthi into esiyilalela mahali ngabulawa into esiyikhokhela uma soyilalela. When I argue that point, I think kwi-episode esigcine ukuba nayo with 326 on Vuma FM. Yeah. Lompem lo. No. Carol. Carol Hobbs. Oh, So when I meant the context was different. It was khuluma ngayo. okay. Kodwa wangibuza ukuthi when do you listen to radio? That's an honest question that she asked me. Okay. Honestly, unless I'm intentional because ngifuna ukulalela le show for podcast purposes, I listen to radio only in the car. Only for enjoyment, for entertainment, only mang drive. So extend mangimsebenzini noma ngibuya ngizendlini. Kodwa mase sifika endlini, there's Netflix, there's YouTube, there are podcasts, there's a lot of things that I'm exposed to. So for me, as someone who loves radio, I have to be intentional. Because okay, ngisekhaya ngisendlini njengamanje, kodwa sekuzongena i-show Saturday Breakfast on Kakasi FM, it's Sizwe Sibisi, I have to listen. So I will listen. You love the guy, I know. I do. I'm a huge fan. So my question is that not an indication yokuthi time spent listening is decreasing, which might be an indication yokuthi i-radio is dying? You are in a space and we are sure you listen for purposes of the podcast and other reasons we mention are when. An ordinary person olalela radio ongenayi podcast okufanele ayo analyze ishow yomuntu uyilalela radio. But So mina nawe masilalela i-radio sinenhloso but olalele kwamashu uyivulela i-vibe nje ayilalela i-vibe. But iphinde kulenza ukuthi abantu emidlini zabo sebebuka YouTube, babuka Netflix. There are too many options. If we say that, let's compare viewership and listenership. Yama podcast ne listenership yeredo. Singayenzi lento futhi ukuthi hayi phela mawuba listenership yeredo ratio blah blah blah. If kuthiwa igagasi lilalelwa abantu abawu2 million, nginikeza i-podcast that can give us 2 million every day. But it's not proven. It's scientific. That's what I'm saying. Ukuthi ungayi lapho. But it's a fact. Because leyo nto ishoyo. Uyisho in defense of ukuthi i-podcast blah blah blah. Asikuyeke lokho. Mina asikhulume ngento ebhalwe phansi. Singayi research. Because nakho lokhu kwa YouTube singaku-researcha mhlawumbe kukhona ama-loopholes esingawathola. So asiyeke uku-research. Asikhulume ngento ephambi kwethu. Ukuthi igagasi lilalelwa abantu abawu2 million no 3 million. Ukhozi lilalelwa abantu abawu7 million. Can you give us a podcast that makes those numbers every day? But in Nerajak shoots it's every No, day. in The 7 million already listen doesn't to me. mean it's every day. Ngikhuluma nakuleli iphuzu lokuthi iyafa. Yeah. Ukuthi masithi iyafa. Asicompare ke phela.
sibone ukuthi iyafa ngempela hayi ukuthi siprove ukuthi i-podcast ayinayo impact cha siprove ukuthi iyafa ngempela ni radio. So are you saying zonke lama options asekhona njengamanje Yes. awanayo i-impact ayenzayo kwi-radio at all? Anayo impact ayenzayo but they are not killing it. That's my argument. Ukuthi radio ngeke ibulawe i-podcast. So are you saying ama-patterns okulalela i-radio aye ngendlela eyiyona 15 years ago asafana namanje? Mhla 31 December uba ubuka i-podcast. No, we're not talking about Exactly. that one. That's an exception. We are Hayi, talking. It's an exception. Ah, akuyona exception. Sikhuluma ngento efa Githi, siyapha into efa on a normal day. Yes, On a normal day. I-radio ngendlela elalelwa ngayo 15 years ago kusafana namanje. 15 years ago. Yes. It might not be the same. Angikuphiki ukuthi i-podcast that's why I think It's you are not missing only me. podcast. Ngisebenzisa yona because Okay. yona abayisebenzisa kakhulu mabefike la bekhuluma. Yeah. Mina angiyiphiki amandla podcast angiwaphiki. Futhi ne impact eyenza angiyiphiki. What I'm disagreeing with ilento yokuthi it has the power to kill radio. That one I don't agree with. Okay. Mina kulento enikhuluma ngayo. I don't believe ukuthi I-radio i-radio fethu is ufaka ngisho dying. umuntu ongakwazi ukusakaza njengosomisi but bamlalela. Yeah. Yabo? But bamlalela. Why? Because they don't pay to listen to him. Yeah, I don't believe ukuthi i-radio is dying. But I believe ukuthi kufanele sikuvume ukuthi i-radio njengamanje ayisafani ne-radio ngo-year 2000. Yes. I-radio njengamanje isikhompyutha namanye ama-platforms platform, yeah. amaningi. True. So, kuma-radio station, depending on the people who are behind, who are the brains behind the radio station, bayakwazi ukusebenzisa lama platform ukuthi kucomplementane. But nalama platform ekugcineni ayakwazi ukuthi kube nabalaleli abatshontshekayo. For example, ezami ingane azilaleli i-radio. You understand? Azinayo i-interest kwi-radio. Zine-interest kakhulu yezinto ezi-online. Yeah. But logo akusho ukuthi kufa i-radio. It's just because sebenama-options. You understand? So bayilalela i-radio kakhulu mebehamba nami emotweni. Because mina ngisuke ngidlala i-radio. Sometimes ngibabone futhi ukuthi they are not even present. Iyadlala but ba-busy kuma-devices. Abalalele. So iqinisa kumele singalibalekeli Yes, yes. ukuthi isi-computer namanye ama-platforms. Yes. I remember ngelinye ilanga ngilalele enye drive bekhuluma nge-AI. Kukhulunywa nje ngokuthi AI ithatha kangakanani imisebenzi fourth industrial revolution and so on. And I remember lo msakazi ekhuluma with boldness ukuthi hayi thina umsebenzi wethu as abasakazi ngeke uze uthathwe AI. artificial intelligence. That was a couple of years ago. And I realized that sometimes when we think, asibe ahead in our thinking ngakanganani. Today I can tell you, ukuthi AI very soon, if kuwukuthi akwenzeki already, izokwazi ukuthi ithathe umsebenzi wabasakazi. Kuneyingoma ngikade ngidriver for 4 hours on Saturday. Ngilalele ingoma ezi AI composed for full 4 hours. And you would not tell ukuthi le ngoma zenziwe AI. And mengabe sengenze research kuthiwa no leyanto ufike ushaya ivoice yakho mawusuyayitshela ukuthi ufuna i-rhythm ehamba kanjeni ufuna kube ngazi ukuthi use ukwi-live audience kube ngathi joyous celebration and so on. Now kusho ukuthi ne-radio sekuzoba ne-AI radio station engingayifeed ukuthi ngifuna abasakazi abasounda kanje, ngifuna lo music, ngifuna le jingle. And unfortunately ngoba sibe lazy thina as humans, AI will do it better than humans on radio. That is what is going to happen. You spoke earlier on about ukuthi uthanda style somsakazi. Kusho ukuthi mangabe mina sengiyifidile ukuthi ngifuna abasakazi abakanje kanje nginqala ukuqasha uvusi ngoba uvusi uzoba lazy execute lento. AI can execute it better. That's my view. You have a point. Yeah.
But I still stand at any rate indawo. No. Mina, I'm agreeing with you. I'm not saying ear anyway, but it is now akusafani nangalesa sikhathi Where radio was just radio and being Yabona. dominant. yes that's true. akusafani That's true. where ekhaya mina iradio yayivulwa ngo6 ekseni Kuze kushona la. kuze kushona ilanga kulibele lidlale yona Akusenzeki. and njengamanje kwami I don't have a radio set yabo Yeah. Yeah. No, by the way, there is Yeah. a radio show, ANZO AI, somewhere in the world. Is it Australia? I can't remember which country it is, but there is a radio show, ANZO AI. I think it's Australia. Which speaks to exactly what you are talking about, Ntokozo. And by the way, I completely agree with you. E-radio is going nowhere. I've said this before. We were not gonna start a But podcast. We were not gonna start a podcast. Ekhuluma nge-radio, kube radio is replaced our podcast. So I agree with you. I don't know, my guy. Time. I know that you You're are a pressed. busy man. You're rushing somewhere. You said you're just paying us a visit for a little while. I'm sure ababukeli bak enjoy but I have kakhulu. something itching Okay. before he closes. Yes. You just released is it called a single or Yeah. it's called a single For now. There's yeah an EP you, coming. you just released a single I'm sure it's gospel. nanso-ke into engithusile urelease isingle yeqom Aye, no wangisendele ingakho ngazi mfundisi. and I was shocked when I heard this yini ekuyisile vele nkosini no sesivala mfethu ngoba manje kumele uhambe yini ekuyisile vele manje nkosini Nah, it's not Gom. it's what It's that old sound, yo Big Nas, El Vovo Terango and stuff. so what is it called Depen Kwaito. Mhlambe. Depen Kwaito, okay. Yeah. So yini ekuyisile nkosini? Back to my question. By lo mbuzo uthi yini ekuyisile, I need to figure out ukuthi nguyile ngabe. Yabo. No, But, phela ngeke uvele usuke ucula umculo wezwe, yabona. Wezwe. Ngeke ukwazi ucula umculo wezwe mase uyaphika ukuthi. Sesikhuluma kahle kanje nje usufuna ukungibophela No. ogodweni sesihamba. Ufike Ufuna ngambe ngifuna ukuphenduka. Ufike wayeka usibusisa kwi-highway ntambama. Emva kwaloko usudedela iDurban Kwaito. Okay. You remember earlier I said I did music. Yes, ushilo. When we were studying le sound yayivela ngaleso sikhathi. Okay. So yona sasiyisebenza kakhulu ukufunda umculo then neminye but because isikhathi sasivuna yona it's the sound sasiyenza kakhulu. Isound le that gave life to Big Nas to El Vovo Terango. She ukuthi manje is going through something. Okay. But he's been who he is before because of the same sound. Okay. It's the sound that gave Bizori life. You can mention a lot of artists like Tewin. I was actually hurt when Big Nas came together, I think 3 years ago before Mampicha Ham. And they released Umculo and that sound was not there. Because I was a big fan of Big Nas. Yeah. Ngaphoxeka. Benza kahle, ngayithanda into abayenza, but lento yokuthi le Big Nas ayisenayo leya sound yangihead. Yeah. Because it's a sound that carries a legacy like Tegwin. Yeah. Yabo? And I was a fan. Yeah. So I went to Master CK, who was my lecturer at school and also a brother. Ngamtshela ukuthi like benginento enginokuyiposta ngidlale like 2-3 years ago ngilokhu ngithi mina ngizokhipha ingoma ezobalekisa uTere Tegwini, yabo? Then we'll talk about that sidlale. But at some point ngaba nento ethi no man, let me use lento music also to make a statement for people like us. Asibaningi emehlweni omphakathi. Sibaningi emphakathini but emehlweni awo asibaningi. Esikwi mhlawumbe kwagcina ngo DJ Kabila at the time. I can't even think of a second person, but ngiyazi ukhona. That's how less of us. So multi people like us, what do you mean? People who belong to a certain community. Ngokwama angazi nibiza ngale nto nibiza. Like I made the example ngo DJ Kapil. Yeah. I'm talking about that community. Okay. So it was to make a statement. All right.
ukuthi here we are. It's All gone. right. To a point that mhlampe if I'm So successful la, for people really living with a disability. yes, Okay. ukuthi is gone. All right. Siboneni. Mm. I mhlampe if ngiba successful la, senginga-challenge nezinto zama-TV production ukuthi why if nizofuna umuntu who is challenged or maybe storyline sohamba sifike lapho animcast ngayikhuluma no Indlovukazi Mapule lonto leyo like some couple of years ago siyichilele kwa marketing lapha e-office cause umuntu othanda arts too much yabo. So I always had this thing yokuthi why if a storyline, I'll make an example ngozalo ngoba sila kwamasho sithi at some point we're gonna need the character who is physically challenged. We don't cast that person or we don't cast that character. We want to twist unjeza or twist usbu abe kuleyo character. Abekho abantu abanjalo abalingisayo. I don't know, ngiyabuza ngokwazi kwenu abekho. Maybe it's difficult to find them. I don't know. I'm not a director. I'm not a producer. It's fine. So I'm was a director. It's no fine. producer. So therefore, that's where this whole thing is going. Yeah. It's going there. All right. So ithini ingoma? Sifuna ukuyisearch. It is Kubes Nemal, Vusi Prazo on all platforms. Ambano isearch futhi. Vusi Prazo. And khumbula ukuthi ilo bhuti othe ulinda sibe uNkulunkulu. Scoop esinemali. Yes. There's an EP coming out titled The Unexpected. Yazi lento lena mina manje ngibuka kwenye level. Iscoop esinemali. Yabo ngicabanga igroup manje mina yabo. Iya la kulento obuyisho yegospel nami nalolu hlobo lomculo. You'd expect me ukuthi ngizokucula igospel angithi? Yeah. Now artist ngiyavele lapho because ngenza into expectile. So artist to name the song like that. Because when ucabanga igroup enemali, mina ngisho lesigroup esikhala la ukuthi sinemali. Siyangikhokhela. Oh, nice. Hi. You the Okay. codes, Angwang. man. Yeah. I still belong to a church. Just that muhamba indlela ekufundiswe you also learn ukuthi amakholwa there's this thing kambe sesiyavala. Hi, no. Thina sivalela ukuthi wena uphuthumayo. Uma ukuthi awuphuthumi, hayi singaqhubeka. I have a follow up question. Yeah, okay. Maybe let's do 5 minutes then I go. All right. Ngifuna ukungena kule yoku but ngifuna ukungena kwenye angle ngamabomu. All right, sure. Yabo mhlawumbe to provoke a conversation. All right. I've dealt with a lot of pastors beside Owam. All right. Most of those food that I've dealt with bengithunywa Owam ukuthi size usibanibani. Yabo. Phuthu usibanibani lapha. Okay. I-platform yethu esesiyitholile. He would say faka nosibanibani. Most of the pastors that I've worked with it was an instruction enginiwe uDr. Psom ukuthi size usibanibani. Then I built my own relationship with them through that. Okay. So akulula ukuthi it goes back to lento yaseqaleni akulula ukuthi mina yenza into ebhedayo ngenxa ye-surrounding enginayo. But I ngenxa isikhathi eside sokwenza lo msebenzi ekukholweni I realized ukuthi there is you then there is ukholwa, which are two different things. And these things can never coexist. Ngisho ungawumfundisi, ngisho ungayi-ordinary mzalwane, ngisho ungane-title, ngisho ngisho ungayini esontweni, ngisho ungakholwa ngempela. But the core you uhleze phila. That is why iBhayibheli lithi I think incwadi kaJuda, if I'm not mistaken, yes, incwadi kaJuda ethi we must die from self for Christ to live. Because noNkulunkulu wa realize ukuthi lento yami ngeke ikwazi ukuphila kulo. Because that is why kuhlale kuthiwa amakholwa nenhliziyo ezimbi. Lo nto ayisuselwe emoyeni. Isuselwe ekuthenini because wena as a person unenhliziyo embi. Noma ungakholwa unenhliziyo embi. So unless you die ngeke sikubone ukukholwa kwena. So you must die from self. Why I'm saying this? In I'll give you a story. Mhlawumbe sengiyayiyeka le.
because amakholwa angifuni uku-offenda ku-right uku-offenda osimpiwe ba-understand i-radio yabo. There's a particular pastor that I helped with his wife and la yangishiya nesifundo like uzonda esho experience is not what you went through but it's what you learned in what you went through. I helped this person for years. Put him in shumayela nomkakhe washumayela. They did this, it was all family what. Then ngizalwa umhla 7 June mina. Then towards the week of my birthday, he says, sise SABC lapha kuma parking. Hey, usungiseze yakho Ncebo. Fike esontweni. Fanele ngikubonge. Yabo. In my experience, umuntu mesho njalo sengiyazi, yabo. Ngcono nalo ovelenze kunalo shoyo. Yabo. So ngitshela reason, my friend, you know him. He's uyena ongicover ezintweni eziningi ukuze ama izinto engingakwazi ukuzenza ungayiboni zenziwe uyena. Ngimtshela uma singena emotweni ngithi ayikho le kodwa siyenze ngoba kusho umuntu omdala. We went to his church, safike sasakhonza Sunday. Bese shumayela bese yangiphakamisa athi hayi bazalwane lo mfana. Uyangibonga? Athi lo mfana uvele wasithanda nje. Wayosithi dlu ukhosini. Yabo? Bazalwane. Okay. Iphela inkonzo. Sihlale la mhlawumbe an hour and a half esadila nabantu bakhe mhlawumbe bama counseling wasihlela. Aphume mephume sithole opportunity yokuvalelisa athi hayi anikwazi ukuhamba nobona ekhaya. Yabo anikwazi kosenila. Yabo. Yini biyamngana biyazela yabo. Sahlala la kulokuthe ubhuti siceleze ngapha siyashanela yabo subhutakeza siyashanela. Kushaya isikhathi okay siye kwakhe asishaya isitho kwakhe sibone umuzi wakhe sibone yonke into okay nice beautiful. Nansi into engifuna uyibuke. We get in a house they preparing ukudla for me no reason. Bathi Nkosi yami kunaleli rice nethi la bhontshisi no fish othosiwe okwayizolo, right? It's fine ukudla. But here's what made me realize ukuthi ukukholwa nomuntu akwazi ukuphilelana. They say hayi thina ngeke sidle siyaphuma siyodla isibaya. Sonke nezipromises zakhona uyabazi labo sisabathanda ukuhlala emzini ngamfundisi. Angibazi. So it's very likely ukuthi emzini kamfundisi nje kuhlezi kunabazalwane abahlala khona abacontrola nezingane zakhona ukuthi ifridge singalivuli. Usually kuvamise ukuba abantu besifazane. Okay. You hardly find a guy ehlala kamfundisi. Hey, you've seen a lot, man. Unless lesizathu ngempela. Yabo? Right. They say hayi thina ngeke sidle siyahamba siyodla idini esibaya. Okay. Then they offered us lokudla kwayizolo. Mine was okay. I was not offended. Hence I said ngafunda eyintweni ezazenzeka. It couldn't offend me because angithi ngase ngimsizile sengimbona vele ukuthi umuntu onjani. But ngaba nalento ukuthi if this person was really what he claims to be, wisdom should kick in ukuthi I can't mention this statement. Angibayeke bahle. Kube ukuthi na sobuye sidle because bona bayahamba. But he had to mention to say ayisiyaphuma thina siyahamba siyodla esibaya. Mina onginika lokudla kwayizolo. If angiyena lo vusi ibutheleze nguyena. Kufanele ngifile kanjani? Alright. Ukulahla kimi so that wenzoyodla esibaya. So yeah, So angwang but I realized ukuthi siyakholwa but unless we die from self ukukholwa kwethu ngeke kube impactful. all right. So awanga you realized ukuthi kuzokholwa kahle you have to die from self. Yes. Kancane ke vusa sibuyele kule oyinarrateayo. Khona singeke sishiye yona ilenge. So buya kule ya dying from self. When umfundisi ekhuluma nawe efuna ukukubonga wena waba ne expectation ukuthi uzokubonga kanjani yini?
Angithi ngiyamazi. But it sounds to me as though there was inhlansi expectation. Okay. Ukuthi Akona ukukholwa lento engangiyenza ukufaka kuona wonke lama platform engangifaka kuona. Ngangikusiza as a human being. As a person, hayi umfundisi. Because ukufundisa enye into. As a person, as a human being, this person ukusizile. yeah. And la kusize khona ubongile. Ngandlela thile. All right. Yes, fine eqondile but ubongile. All right. Lo kufake on So am I correct Two, in saying you had an expectation? if it was someone else, I would have that expectation. But with him, that's why ngathi kuwena ngithe the minute isihlukana singena emotweni no reason, ngasheshe ngamprepare ukuthi le ayikho. But asiyenze because umuntu omdala fanele Because simhloniphe. wawunayo inhlansi yethemba ukuthi ngenzeka shawe uthatha. Akanawo ngiyazi. Tobe uthi you want to say something. No, I think you've covered me. I've covered you. Yes. Mina I've helped people. Abangene ngaphakathi bathi base besizakele lo muntu ebebemfuna bafike bamxhawula ngo5k mina bangise ePie City. What God bless you. Oh besikhuluma eminyango ngithi mina amakholwa abaxhaphazile abazalwane ngenxa God bless you. Surely you know ukuthi ngineyidingo. Hayi ukuthi awazi. Yeah. Ngineyidingo. But is it not better to communicate your expectations to me? Phela If ngikunike you are iservice. helping me. Angithi angikunike iservice. If ngikunike iservice, I will communicate. Angikunike iservice ngiyakusiza. It's what you want and it's me who can get it for you. So awukwazi ukuthi lento ozoyithola ukwazi ukuyibonga mina bese uthi God bless you. That's my thing. Angisho ukuthi pay me no. If ngithi pay me then ngizokutshela ukuthi this is what I do. Part of what I do is promotion. So I breakdown yami ihamba kanje. But wena ngiyakusiza. So if ukwazi ukufika ngaphakathi uxhawula umuntu ngo5,000 ungenzelani slim mina? Ungayiphendule emoyeni. Ngeke ngiyenze lento ngiyamcisha. So mina why mina uzongibonga ukudla kwayizona? Yeah. But ngaphakathi usho u5 for example. Why ngizokuthatha mhlawumbe ngikuplace kwi podcast so kade uyifuna. Mawusuhamba la ushare utokozo 8 mina uthi asidlule kama hopes sibamba inyama. Yeah. Ukuthi ingakho ngikubuza ngoba you know sometimes njengomuntu osakaza oseradweni abantu baba nama ideas yabo. Yes. Umuntu alimebuka mina njoba ngigezelwe inkosi abona ingathi ngiright yabo anginasidingo semali. So mhlambe mangingawa communicateanga ama expectations ami kuNtobeko. And then noNtobeko mase ebona lo mzalwane onenhliziyo enhle osizanayo. Kanti mina ngisuke nganga communicate ukuthi hey Ntobeko if ungangizama ngo2000 I can set you up ngento kanje. So that is why ngiyibuza ukuthi mhlambe awubanga yini namaphutha lapho ukuthi wawungawa communicate ama expectations akho. I can mention a lot of pastors. Even people generally. Angazi ngicommunicate lutho nabo. But for what I did for them, they always appreciated. Why must it be unique for you? But Common sense doesn't tell you ukuthi mina njengoba ngiyimina akekho umuntu ongangisiza nje ngithi ngiyabonga. Phele kanjalo. I've helped people personally. Ngazi ukuthi unesidingo engingakwazi ukusolve because ngiyazi phela ngiphila. Phela kubola abantu engihlangane nabo namhlanje laba kwase ukuthi we've been for years having these relations. Akithi ngitshela ukuthi abanye ngiqale nabo eNanda FM. So they know. They know the life I lived ngaleso sikhathi. They know the life engangiphila senginabo. Even some of them even now bayazi ukuthi ngenzani. So akuyena umuntu okufanele acabanga ukuthi mhlawumbe lo mbhemi makuthiwa ngiyambonga kanjani. They know. For example, the current person engikhuluma ngayo. There was a time I think I even called you. Ngivalwe laba bokhakhe. You know ukuthi we were communicating naye. But the moment I mentioned ukuthi hey naku ngivalwe la kuvuka ama warrant and ngiyesitoksi. Uyazi wathini?
wala sikhuluma ekuseni. You. Hamba olala lapho sikhuluma ekuseni. Yini esoyikhuluma ekuseni ngoba ngizophuma nge-free bail. Lento yama warrant ikulalisa istokuseni uvuke ekuseni uphuma nge-free bail kuthiwa khokha. But because that thing happened twice, but I made one call. Enye ngayenza on another occasion ngayenza kuma umfundisi but wena ngoba uyayazi. Wathi asikhuluma ekuseni? Cha, angisho. Okay. All right. Do you want to? No. Okay, you can go ahead. Last thing. Now ukhuluma ke ngo dying to self kuze uzokwazi ukuthi ucall, right? Ngifuna ke manje ukubuza wena because ukukholwa it's a personal thing between myself noNkulunkulu, between uVusi noNkulunkulu. Where are you now? I'm a Christian. Ngumzalwane. Ngiyakholwa. I said I belong to a church. Ngiyakholwa. This is just music which I happen to study and do. But has everything that has happened now, izinto lezi okhuluma ngazo, you know, the hurts, konke okwenzakalile, No, I'm you not hurt. disturbed your standing with God? No, because uNkulunkulu afani nabantu. I'm fully aware of that. And I ukuthi ngilimele mina. I'm fine. I'm well taken care of. But are you not going now to be extra careful, No. cautious? Ngoba now usuke wabona ukuthi eish Cha. abantu benzana kanje, then awusakwazi ukusiza. No. There is abantu, then within abantu there is you as an individual. What you did, akusho ukuthi into obekuzoyenza. It's you. That's why I said ukukholwa kusuke kusinike umbrella ethi amakholwa, but we are individuals. And the behavior yethu ne-character yethu is not the same noma ngabe siyakholwa. Unless we die from self, then i-character yethu ingafana. Yeah. Thank you, Mr. Scoop Esnemali. Sure, but Ngangelele. yeah, No. good. I think we can call it a day because kuloko enikhuluma njengamanje mina honestly I kumbuzo libibuzo uNtokozo. If I was to say my own thoughts, it sounds like the problem kuba my expectations. Ukuthi ulindele ukuthi umuntu abonge ngendlela ethize wabonga ngomlomo yena. Then mina I'm saying, because sikhuluma ngento eyodwa, angangena expectation because I know the human being. Ingakho ngaprepare Then umuntu if you engihamba didn't naye. have an expectation, you wouldn't be disappointed. And I in was fact, not. You wouldn't be telling us about this story right now if you didn't have an expectation. I'm telling you to say this is what I've learned. Because you had an No, expectation. ngizwe. Isohamba kusasa la. I didn't have an expectation because I know the kind of people around born that did that. But I'm mentioning this to say, leli point lami ka die from self. Sure. To say a person who have died from self would have wisdom to not mention lokho ukuthi wathi uzongibonga wangangibonga ngikho lapho because vele lokho ngangaza kuko. Yes, no, ngisho ngale expectation God ayisho. bless you. Yabo? Ngisho kule context expectation ukuthi angangekho lapho because I knew ukuthi into engekho. Ngikilento ethi mina had you died from self. Ngeke uthi kimi angidla ukudla kwakwakho kwayizolo bese uyangitshela ukuthi ngeke ukudla ngoba uyodla out. That's the thing that gave me a lesson about a human being. Yeah. Le, podcast radio and stuff. Sheng, sibonga kakhulu. Thank you so much for coming Please. through, my guy. Ngicabanga ukuthi asiqedile le episode. I feel like we Embo left ebulala. we left Unless ngibize Mr. Magic. Amazi umuntu enenkani njengovusi wethu yazi. we left it hanging. Unless ngibize Mr. Magic. Thank you, my guy. Let's Thank you. call it a day. God bless you. Sure. Thanks everyone for watching. It's been Podcast Radio and stuff. Remember to comment. Go to the comment section. Share your thoughts and views. Let's get out of here. Thank you, brother. Sure.